Amalungu omndeni waseMlazi kwaMkhize isibongo acela usizo kwemayelana nogogo wawo neminyaka engu-97 ongasaboni emehlweni, okusolakala ukuthi-ke walimala emehlweni-ke ngesikhathi eyongulwa esibhedlela. Akagcina ukuthi angaboni emehlweni, akasakwazi ngisho nokuhamba. Amalungu omndeni waMkhize acela umphakathi waseNingizimu Afrika walekelele-ke nge-wheelchair. Manje inkinga enkulu mangifuna ngesibhedlela anginayo into umthwala njenge-wheelchair lebekhala kanje i-wheelchair ukuthi mtatami simsa phezulu emotweni. Inkinga enkulu kamngani yami noma ngambizela i-ambulance ngibiza abantu manje bazomthwala ngengubo kanje baba qule ngengubo yabo lo ngoba into engumthwala ayikho. Ngikhala ngithi ngiye mengasathi ngithole i-wheelchair ngangcono mhlambe empilweni yami ngoba ngakwazi ngithwala ngisemshiyeni ngithwala mhlaba mhlawumbe bese emaweleni ngikwazi umqula semfaka emotweni emaweleni sohlahlane ngizobhalisa emaweleni phela emabhoseni impesheni. Manje bayinkinga lokho ke uzomthwala ngani kanjani bize ke ingane ngazi abafana aningisizeni qule bathe ngengubo kanje ngqule ngengubo bayofaka emotweni. Inkinga mase ephuma futhi lapha futhi angene ngaphakathi phela. Inkinga manje wazi ukuqula ngani ngizomfakaphi ngcono emshiyeni ngoba suke khona amahushe ucela ubushele phakathi emaweleni bayinkinga ayikho ushe ukuthi uzothola lapha. Thangithola kuthiwa ayikho ihushe itshelekiwe kanjalo ayikho la phansi manje inqula ngengubo futhi umuntu omdala umbeka ngaphakathi ngengubo. Inkinga yami ibeke ileyo nje isilonde esingiphethe ke uthi ngase uthola kubani ihushe lo ngibalisa ngithi ihushe kodwa ngathi ugogo neminyaka engu-97 esichazela ngosizo lwakhe abhekene nalo njengoba-ke ehlezi ewumuntu olele. Tabuke ngihlengeke ngiyepakethela bangenise ipakethela ngisizwa ipakethe phela Ebusuku hayi ebusuku akonzeki lo ngiyapika phela ngilaphi. Wathi odokotela yini enziwa ugogo yini nje? baba Bathi ugogo yini odokotela bebengichazela ukuthi yini esimenze ngasaboni eziphelelwa amandla kanje nesicinisekile umuntu ohlezi lele. ingane Odokotela bathi inkinga yakho yamehlo wasukela eyongulwa waya kongulwa ihlo ayiphethe imali abengabona angefuna ukubona walingulwa leli linye lavele kunomphela langabe sabona bathiwa akubuye futhi akugula leli kusathi cha ngeke awuzovala konke phela amehlo manje gogo wasevalekile kusho ukuthi azovala konke phela beyibhubuthi sathi cha hamba isikhathi lavele nalo langabe sabona ke nalo ke manje kade lelala libuka nalo langabe sabona ke manje abone nje phansi kanjalo iphele kanjalo angaboni tesile yebo lona usiphela kanjalo nje lokubona kwakhe. Kwemva kwalokho ke kusuke ingase bamadolo manje asafuna asuku amadolo aphela amadolo ame manje kunjalo kwangavuma kade umuntu azehlela empedeni athi abizibhakede achama izintwana kodwa manje wahluleka manje ukuthi azehlele manje sengimthwala ukuthi aqukule manje noma umhlethe empedeni njengengane noma umnesa umnabukelisa phela phendule umshintshe njengengane kanjalo nje ingane yami. Uhlobene nani gogo? Indodakazi yakhe emnendala. Usushadile? Cha ngishada ngangane yami. Njengoba ngila ekhaya nje ngaba ngisemzini wami phela kuba obeshadile ngaba ngikho la. Yenze ukuthi uma wasemzini. Cha baba. Umama nomsana. Umama uzala mina. Umama phela. Yebo. Uphila ngama namkeni la. Ubani ukunakekela lapho? Omazi okumuzo ukhuluma nawe ukunakekela. Hayi akumakekho. La ekhaya. Sengisho la ekhaya enganeni. Hayi zonke ngiziyangqansana ngami le khona ngiyayimemeza. Makusiza. Mele share packet mangifuna imali litha manzi. Mangifuna ipalishi lethi falishi.
yize isimo sagogo sinzima esekwazi nokuthatha ukusamukela kancane kancane, kodwa ugogo usabalisa ngokuthi impesheni ayiholayo ayaneli ukuthi-ke ikhave zonke izidingo zakhe azidingayo njengomuntu ophila kulesi simo aphila kuso. Uyaveza ugogo ukuthi ayaneli impesheni ekuthina athole amaphampasi, aphinde futhi-ke athole-ke ukudla okunomsoco okuzomlekelela njengoba umuntu-ke ohlezelele. Manje ngiyathembisa ukuthi ngizongisuka ukulekelela le mpesheni engiyitholayo isithuthu. Gogo mina nginawo amandla. Okay, Anginawo amandla. Ngiphila ngemnikela abantu base-South Africa. ngiyabona. Okuyibona abangithumela ekhaya. Okay. La sulo wahlala la kusukela ngonyaka odlule. Since 2021 ngila Yeah. kwaphela. Ngiyabonga gogo yeso. Yebo. Siyabonga. Uneminyaka gogo? 97. Na 97. Sengizoqeda kwa-98 mawuphela lo sowuphela 98 Uqeda nini no-98? uJanuwari. January ba. Usuku. Unyaka Yeah, usuku lakho lokuzalwa nje ngisho njalo. February 16. February 16. Yebo. Gogo siyabonga. Yebo. Phezu kwesimo ebhekene naso indodakazi kagogo emnakekelayo okuyiyona indodakazi yakhe endala, iveza ukuthi siyazama ukuxhumana nezinye zeziphathimandla ukuthi ikwazi igcine itholile i-wheelchair gogo, kodwa kwayinhlangazi muka nomoya. ngoba bafika bona bafika lo yedwa wabo lo nyaka ayilona ludlule loya ophathi wabo owesimesivami ngathi nangi inkinga awungena ubone wemama awu wambona bona hawu konke umntala ngapha la endlini ngithi nangi inkinga ke ngithwele mina la endlini angikwazi ukuphuma mina ngiyena emzini nabantu ngoba nangi inkinga ngibhekile wathi wenze njani pho manje mophu ngithi nje ubona nje anginangisho ihulishare wathi pho wenze njani awucele kuje imishini ngithi akekho ongidirectayo ukuthi ngize njani mina manje ngingena emaweleni umkhodo phela ngingene engizongena ngawo ukuthi ngithole le wheelchair ngicela ebhalisile aphinda ngambuya kuloyo Usuku ayibhalisela. babhalisa bona lapha kunjani lapha esaneleke bayibhalisa gcina kanjalo futhi uthi imphumela impendulo ayizange kubuye kanjani nje kaphela kanjalo Ngaphandle kokuthi ugogo iziphi mhlawumbe ezinye izinto obona ukuthi ugogo uyayidinga ngaphandle kokuthi sibe eceleni ukuthi iziphi izinto ugogo ayidingayo. amanapkini futhi agqilaza amanapkini ngoba nje abe mhlawumbe 5 pack engiwathengayo ngenyanga 500 phuma nje thenga amanapkini cost futhi lokho wangangakhuluma ngandaba la ngale konke manje osebenza emaweleni emshini kakhwela wathi kade swathola amanapkini amahala awusaphuma hawu kanjani nabekhona lapha golo abaningi kangaka wathi angasazi nathi abasawakhiphi amanapkini kade bakhona kade bathathela ebanika abantu abadala abasemakhaya abaqakekile kodwa abasakhiphi manje amanapkini inkinga nje yamanapkini ngani yami Nani? amaphilisi ngiyalandaka amaphilisi ke uya ngamaphilisi isikhathi langa lo date amaphilisi ngimshiyene izingane ngihambe ngiphuthuma amaphilisi lawo udla amaphilisi phela BP shukela kanjalo nawo futhi yabona awumsebenzi kwasawona ngoba umuntu owamela Okusho le kanje ugogo nawe yebo senihambe impela ngami. kakhulu baba kakhulu Semgama manje 75 75. Uphila ngempesheni. impesheni nje Ey'nganeni zakho onazo khona ezitokhoza. ayikho ngoba le ekhona iyabheda nje kuba idlela utshwala notorhwana etholayo izidlela utshwala hayi nginingi ngisho naye ingane yayo kanti la uqoshela Iyalencane. iya lengane lo mfana lo wami ugcina wayi wathi wentombazaneni owashonayo futhi lo ntombazane
uma wengane washona. Yabuya le ngane incane kungaka kubovana ukhuswa yimina le ngane. Le ngane uyobona igijima manje yakhulela la kimi. Unina washona. Izalo ngibani. Dlala utshwala nje. Nempesheni yami ke esila nesangalo lengane. Kolo 500 wakwenza lutho kuzama nomnamkeni amaphalishana la kuphele kanjalo. Leli ingane ebencane vele. Usephila ngeparish gogo. Udla kwesipuni. Ugogo. Yeah. Hayi kahle kancane noma ungasathi into eningi phela gogo. Futhi into ingaka njengengane yebo. Parishana ori komishini etiye nesinkwa neqedwe isinkwa. Nokudla kwakhe kubangaka inkomishana ibangaka incane. Manje kuyipone ezimbili ezintathu sekade athi suthi kanjalo nje. So umuntu athola amasobho kanti yabo. Umuntu athola amasobho parish inhlolwana zeparish azoshintsha angathi phathele lot. Ngoba umuntu eseyingane phela. Esefana nengane. Kanjalo nje athanda ama fruit. Manje iyaphela phela imali ngakwazi ukuthenga ama orange noma obanana kanje ama fruit ana. Umuntu umuntu omdala. Athatha abakhona akutholayo. Iyaphela ke impesheni incane phela. Lapha ngoba lo subuli loya. Khona umcoca aqonsayo lapha. Manje gogo uhlala lana nje. Yini ngiphatha kabi impela nje ukuthi le ndlu ingalungiswa. Cha ngiyabuza amandla. Hayi kabi. Ayikho into wrong eniyenzile. Cha baba Ayikho. Mangekho amandla wekho. Amandla ngekho ngani yami. Ngabe sengalungisa iroom. Ngifaka nesicaphe esisha la hayi amandla avuma. My face lengane. Yikho ngiyikhipha. Hamba awangale. Hambisa awa. Hambisa. Bawuza uzapha. Ngithabizo awamngani wakhe la. Uzohamba. Manje amakhaza mngami la kwenza njani amakhaza? Hayi awekho. Waphazamisa amakhaza. Simbathisa zonke ingubo ekhona la endlini. Uzangagodoli. Azangagodoli. Ize nami sengifuna ukunakekelwa nami nje yami. Izinami umngami ngoba ngisho umngami ngawo. Angithi ke, Ngiyamnakekela mina. Yebo ke. Nami ngiyafuna umnese uzonginesa. Yebo lona. Anikhulisa kodwa ngento. Hey. Hayibo. Usumsebenzi kwasami mina. Wanjani ngikhulisa? Isibhaqweni. Ha. Ikhize phela ukhabazela mavo, uqaba uhlandla. Oh my God. Yebo. Tsohambe. Wayikhulisa kahle lezi ngane. Kufanele futhi kwenziwe. Asisho isibhaka. Bathi wawusithela isibhaqi. Kakhulu. Hlala. Ubusuka wadla kodwa ke ukusile, usuka wadla. Lo ngidlela ukuzwe sengo nekompleti. Angafika umuntu. Ngafika ubuni. Hayi ngiyabona. Ubanana we ngikulethe. Yebo. Liphi la nanje. Qedela leli nanje ke gogo. Umhlubeli. Sinabaleka. Okay. Na linye gogo nanje. Seliphelele nje sesandleni. Akiya. Nazo. Qedela lelo ke manje. Hayi masiqedela lo bezudla ubanana hayi. Masudlela kose ngingahamba. Ngifuna ukubona ukudla bese ngiyahamba. Nami sengifuna ukuhamba kodwa ngizoqala ngibone uqedwe ubanana. Qedwe ubanana kuqala, yeah. Naleli nanje. Hayi ke sesingahamba. Ngizobe kwanele push kumusho la. Close right. Nama nginalutho manje. Uma ngibona abantu abakanje. Yeah. Kula musisi kungcono. Ngoba ngiyazi ukuthi khona imali engizoyithatha. Yebo. Ngidisa lezi ingane lezi. Into mangatshelanga. Uthi wamisanja. Washa ngathi kushiza. Cha akukho akukwasha. Niba ngakulama ekhaya. Uyena ugogo yimina isibadala. Sibayile. Asengishanta abahlalayo nje la ekhaya. Ngoba emntudakazi ingane 1 2 3 4 5 6 7 besibayile uma wengane 8 9 10. Nima u10 Yeah. la egcekeni. Abantu osifazane bodwa la. Yebo. Amunye phela umfana nangu
wale room le uyena yedwa umfana sebashona bonke la abanye bese kuba abantu besifazane bonke baphi khona ingane yafunda enye ikhona ngale bese bayima wayingane bese ba ugogo wengane yimina ugogo khona umuntu ugogo yimina bese ba ugogo lo ugogo wengane phela lo usebenzayo ugogo bantwana lo ogogo mncane uyindodakazi yakho cha udadewethu Hawu. hayi ima kuyangithi udadewethu ugogo lesengane umama ntombazana lo la udadewethu umuzo wodwa kushuthi wonke lo kuyale umuzo wodwa nje lo okushuthi ugogo uhlala namadodakazi akhe lawo mabili yebo nabazukulu yabona nje salukwazi azithanda lesi namanje mayedla akakhohlwa kusululo Usulumlo. uyambona umuntu owayezithanda yabona manje uyadla kodwa uyabona uyazizwa ukuthi ungcolile yebo uyawusula umlomo khona engaboni yebo ayikho